angikubingelele ngokwamukele igama ngoXolani noKwankosi kanti abantu bangazo ngopastor weningi ngiyazi ke sikhuluma ngendaba zothando ngama zama relationship indaba zemshado ngiyafisa ukuthi abantu babe kuma relationship right laba benenjabulo kodwa laba thola khona ukunethezeka laba ngadibani khona nestress kodwa laba dibana khona nenjabulo kuphela so namhlanje na ngiyazi ukuthi sinazi inkinga eningi kodwa namhlanje ngifuna ukubheka nje inkinga eyodwa engamele siyiyeke noma into eyodwa ebulala ama relationship engafuna siyiyeke mina masiphila singabantu sima relationship sinoma sisemshadweni siyathatha ama advice kwabanye abantu izinto mazingahambi kahle kodwa ngifuna ukusho ukuthi khumbula ukuthi akubona bonke abantu abakufisela okuhle akubona bonke abantu abafisa ukubona uphumelele emshadweni abafuna ukubona uhappy kuleyo relationship kunabantu abafisa ukubona irelationship yakhe iphelile kunabantu abafisa ukubona umshado wakhe uphelile kunabantu abafisa ukubona ningekho happy nomuntu wakho bafisa ukubona nixabana nilwa futhi abafuna ukubona igcine nihlukene so uma kunjalo but siyathatha ama advice kubantu ngalo kokubheka ukuthi laba esiyathatha kuma advice banjani basifisela ini enhle yabona si end up asathatha ama advices are wrong kubantu aba wrong and abantu ama intentions are wrong so apply empilweni yethu then izinto zivele zibhede kakhulu kunaqala kodwa ngifuna ukusho namhlanje ukuthi ukuze ke ubudlelwane bakho nomshado wakho ukwazi ukusebenza into ebalekile oyoyenza leyokusiza ukuthi you must stop taking ama advice from people who are not in stable relationships or marriages and hlukana nokufuna izeluleko zabantu abangekho kuma health relationship futhi yekela ukuthatha izeluleko zabantu who don't value ama relationship noma imishado kunabantu abangenandaba nemishado abangenandaba nama long term relationship futhi kunabanye abangenandaba nokuganwa futhi abangayimisele noma abangayiboni beshada futhi abangekho committed who will never commit to any relationship or any marriage so lokho kusho ukuthi ukuthatha ama advice abantu abanjalo kuyafana nokuthatha nje upoison ugoje lokho egcineni uzobulawa kuzofa wena akuzufa lo muntu okunikeza upoison ne relationship ezolimala kuzoba relationship yakho hayi leyo muntu ngoba akaveluisha umshado akaveluisha relationship akanandaba nabanye abantu nendaba nayo selfish bese akunikeza advice ezokwenza ukuthi igcine icrippula ubudlelwano bakho noma umshado wakho nomuntu wakho so kubaleka ukuthi siqikelele ukuthi ama relationship advices noma ama marriage advices sisothatha kubani labantu sothatha kubani bayasifisela nokuhle bayasibona yini siphumelela kwimshado yethu bayabona sinenjabulo kwimshado ngabe ba happy kwabi ema relationship la bahleli khona bona banethezekile na babaphatha kanjani abantu babo lokho ufuna they should lead by example was that advice kumuntu vele ongekho happy ku relationship yakhe futhi ongenandaba ne relationship yakhe noma ohlushwa umuntu wakhe vele ku relationship bese kunezi advice ngoba lo muntu lo nakanjani leyo advice ngeze igcine ikhona ukuthi now experience the very same problems ababhekana nayo uma relationship abo nomshadweni yabo so ngiyathemba ukuthi izokwazi ukuthi ikusize into esikhulume ngayo namhlanje yena yokuthatha izeluleko noma advices from people ngoba zena basathatha advices are wrong kubantu so mina ngithi nje sengcina ngibonge ukuthi uthatha isikhathi wabukela and then uma ufuna ukuphawula definitely phawula comment box and email address yami ngiyayishare at the end of the video singakwazi ukuqhubeka siyixoxe lento privately kanti nje ungasubscribe kuyona channel mongaka subscribe kanti usubscribe ngiyabonga kodwa ungacomment ulike and ushare ama video utshele nabantu abantu abeze kwi channel sixoxe ngento zothando sixoxe ngento zomshado siyakhe lemshado siwakhe lama relationship sibathanda abantu bethu ngiyabonga kakhulu oyifisela kona uNkulunkulu ekunikeze kona kunjengoba kunjalo.